Ngoba yena uyahamba futhi ubuya ngomso. Pull up in the club, push ispark. Mfethu, ngisacela bandla, uma uthola lo myalezo ngisacela ubuyele kumina, kuyaphuthuma. Kuyaphuthuma nje ngempela futhi kumayelana nengane. Ngicela nje futhi, hawu. Yabona nje futhi abantu abangazwani ukubamba amafoni. Ayi, isidina nje sodwa lesi. Yabona. Hey njani Mkeli? Hayibo. I-attitude yakho ntombi. Wenzeni? Ngokubingelela nje. Hayi kahle mfethu, hayi wena. Wawukuphi? Isiwawayawaya silalela umsawawa sishaye kwasakwasi isipantsula walala wasala uzoyithola kanjani uhlele khone. Wawukuphi senganje? Wawukuphi senganjeni? Ngeni. Music is my destiny. Seyikhafulela phela senza imanga ngibona nguwutsotsi njengozo saluthi maquka ngiyaphakamisa la iskuva owuphi senganje. Ya, si right ufuna. Ey kahle kancane ntombazana, ukuqala ngizile kuwena la. Alright first. Lalela ke bhuti, mina nginalo la ilungelo lokuthola, ngizokutshela ke namhlanje sikahle hle besize kuwena vele. Sizokutshela ukuthi namhlanje uyahlukana no. Eh awukahle kancane my sister, njengoba kutshelile ukuthi angizile kuwena, awukahle nje lokhu ngiphaphela, ngifuna engikhuluma nawe la. Hayi buqinisile manje senzeni ngoba phela size ngakho lokho akusho yena. Hayibo. Jwayela kabi wena. Akahle kancane ngizokhuluma no-Amahle. Amahle sangenzeni manje? Yini engikwenze yona mfethu? Hayibo Fly, angisakufuni sengizokuningi ngawe. Mtshele sisi, mtshele. Akuyona ngihamba khona wena. Hayibo. Uba iqala Amahle mfethu, akahle kancane ngikwenzeni? Uyazi nje ukuthi mina ngithanda wena. Akasakufuni. Yeyi. Hayi ubona lento ezosixabanisa, yabo lento yokuthi lokhu uzwa ngabantu. Iphi? Mina ngikhuluma nawe ngahlanganiselwa abantu yini? Ngahlanganiselwa abantu ngikhuluma nawe mina. Hey mfethu, angisakufuni nje ngiyasho. Akasakufuni. Amahle angitshene nto. Angisakufuni. Ukuthi manje bayajwayela. Uthi wazi ukuthi umuntu oyifake enkingeni enje. Phela ngizoyithini mina le ndaba? Hayi bandla, imigulukudu uqobo, umgulukudu loya muntu ngeke. Hayibo. Phela cishe wasibulala kuba afikanga nje umngane wakhe sho ngabe ngifile ngomhlaba. Ngiyabonga kodwa ukuthi ngisaphila. Emhlabeni la kanzima. Awuyawe Amahle. Ozobhoreka bo. Uphi vele uMazeze? Ulele. Wahlala wedwa nje le ndaba. Hayi bafethu, ngicabanga le nto yaFly. Usenzele futhi uFly manje. Mfethu ngeke uze ukhole, yabo izolo ngiyahamba nje nolokhuzi noMazethu, uyaqhamuka umuntu ufuna ukukhuluma nami ngenkani. Ngiyamtshela ukuthi mina ngisafuna ukuthandana naye. Yena uzosikhiphela isibhamu. Cha ngicishe wasibulala, kusizile nje kafika umngane wakhe uGeneral. Umuntu nje impilo yakhe isengcupheni, cabanga ngenxa yami noMazethu usefake kuyo yonke le nto le. Ima-ke wena vele isibindi sokutshela uFly ukuthi awusamthandi usithathephi? Ima mfethu, ngizothini umuntu uma ungasamthandi? Kumele umtshele phela umuntu. Hayi mfethu, nami ngiyakuzwela ubuhlungu bakho kodwa shame hayi uyifakile enkingeni kuFly. Kumele kuze kube uyena odlulayo, uma engakodluli yena nje khohlwa. Lapha ngiyifakile mina kuphela. Cause ufuna ukudubula nosisi wami phela manje. Angazi usisi wami ngenaphi la. Hayi bo mina ngangazi kodwa nkosi yami ukuthi uFly kube nje, hayi abantu bayashintsha emhlabeni. Phela uFly efana nobhuti wami sisabancane sahleze sihamba naye nje. Naleya meja kuthatha isitha sameja. Hayi shame abantu bayashima. Ethi yabo isiZulu siqinisile besithi ungabomthemba umuntu uyothemba itshe. Hayi wethu. Angiyazi mina into enje. Yho manje ubuhle umaze sona le trauma lokuthi ngempela saze hlala endlini imini yonke. Hayi nayo useyenza bo. Ngeke ungathuki na ukhishelwa isibhamu. Ngeke. Uhlele endlini siswami nje lapho ekhona angazicabanga njengamanje ngenxa yami. Hawu mngani. Yazi ne solution la. Wena yindaba angithi akafuni uhlole naye uyazama. Wena indaba ungadani uye ku-major straight hamba uvuka u-major. Khona ezobona ukuthi uphumile kuyena uzophuma seyakuyeka. Hayibo for sure uMeja uqhubele phambili nempilo yakhe. Mfethu uMeja ubhuti wami singamhlohla okay ni pretend ngcono ke. Oh ngasho bekuthiwa kuya pretend. Yeah. Kodwa sithanda ukuthi uzovuma ngoba phela indaba yakhe noFly. And ngifuna iphele lento. Iphele nje. Mfethu. Kodwa mfethu ngizozama nami ukubeka ngitshele uMeja. Ngiyabonga mfethu bengingaboni uba Sisi ungasheshi ubonga wazi ukuthi ufike thini uMeja lapha. Angazi mpela kodwa phela uzobe uzamile nawe uzobe uzama uhlulekile. Hayi adlule kulo topic umcele Hayi kukuhle izolo ngimdlule emgaqweni angazi bekwenze njani kodwa nje ngathi khona into ade ngiphathe kabi cause ngithe ngithi ngiyambingelela wangiphendula enye into nje. Ngaxa ukuthi kwenzakalani ngayo. Hey phela ubuhloni esigaxa kodwa ke siphume lapho ngiphetha ngesitolo mfethu. Buzani? Sibani? Sibani ngiyawulindela emjikeni uye kuyena ko-fly. Asikhona isibani kodwa uyekufika umuzi uthile. Awukwami-ke mfethu usuke sikhuluma yabo. Qala uze nendoda noma sukuze athenda mina. So ubuye mase kunikile mfethu uze kumina. Iqiniso. Yabona le ntwana leyo mfethu. Oh, yeah. Uyaxhamazela lo uyakhombisa into emzanipha manje siyabulala uyajampisa. Ubani manje lo mmemezayo nje? Ithe le nsizwa le engiphusha ikwethu. Oh, hayi lokho njani? Isikhathi siyahamba hayi. Yabo. Azokuthini ngabe siyalela manje. Manje khona la. Balo mthetho omdeni kodwa mhlawumbe uzoqhamuka ngey'khathi zantambama uzoqhamuka kusasa yabo. Thini yabo he? Correct, sure. Sibone ukuthi singahamba ngathi la izwe. Le ndoda le Hayibo, indaba engane. Indaba engane? Ingane nje iyathenga. Hayibo, bese ingane iyagula ke manje. Yagula so ibona Anginayo ukuthi la imali. mina nje ile clinic nje. Faka imali. Ake ngikwazi ukufaka imali. Hayibo, faka imali. Angithi ubaba. Mina noma kuthiwa ungenza kanjani, yazi noma ungawabiza amaphoyisa, akunankinga. Mina amaphoyisa nganqeni imali, ngizobona nje nje ngizobona ngithi ngebhenki noma ngithathe ingane yami ukuthi kanjani kuyongisiza inkinga ngiyabe. Hey, uyahlanya wena, hayi. Amen. Kazihlanyela. Hayi, mina ngizowenzani mina-ke? Ngingenaphi mina kulezo y'tori lezo? Amahle, awuze lami. Sungisuse endlini, angigezile, angiboni nje, kodwa manje yabona. Kulate vele bokudlala nawe. Hayi, njani manje? Ya, mfethu. Sesingasuka nje sizobheka wena, sizosiza wena la yangixakayo manje masilokhu esikubheka. Ngabe ngihlala odabeni mina, uthi yini engiyibize ngoba kuthiwa kuyathi ngizosiza ngani? Kusheshe ngidlule nje lapho. Okay. Nahlala ilanga lonke nenza into esheshayo. Qala bani lo muntu oqala de ngikhanda izinto ey'bhizi kabi lapha, manje lokhu ningiphazamisa ngey'bhizi, ngizovele ngibeke kule nto ade ngiyenza. Yabo? Into ngathi ngiyashesha. Kahle phela Matt. La Amahle uthatha ukuhlala noFly. Hawu, ilula le nto, umtshela phela usamfuna uhlukane naye, ayihluphi le nto. Uyabona ukuthi uFly uthi njani? So manje uFly akafuni behlukane, yabo, ufuna bejongekane ukuthi bazohlala besithandayo. Phela angithi wamqoma ngokuthanda kwakhe, angithi umqome ngokuthanda Kodwa kwakhe. uFly wena Matt ucolalela siyaphambuka. Ngaphambuka. Wena ngathi uyakhohlwa ukuthi mina ngeke ngafika kuwena ngizo-approacha ngalo uthando. Into wayenza wakhetha ukuhamba noFly, wagada ukuthi sabangani. Kodwa mina ngafika kuqala kuwena ngizokushela. Kodwa yazini, vele angisekho lapho, sengadlula lapho. Kodwa ngizokusiza ngoba umngani kasisi wami. Yazi ukuthini, into engayenza manje, nisho ukuthi nifisa ukuthi siye nini kulo Fly wenu loyo mase siyadlula lapho. Kodwa mina into engifuna uyazi ukuthi kuningi okuzokwenzeka uma engahlangana noFly. Hayi. Ngoba vele sixabene naye. Kahle ngodlame. Yabo. Mina ngingene-ke leyo. Kodwa nje kuningi ekuzwenzeka noFly, cause angeke ngingibukane noFly mina ey'nhlambini zamehlo, ngazi kahle ukuthi wayezama ungibulala, mase kuyatholakala kanjalo. Kumele ngenze something. So uma ukuthi ulindele, uma ukuthi wena uyilindele, ufanele ulindele yonke into, uba ukuthi ufisa ukuthi ngikusizane, ulindele yonke into engenzeka. Sangaqhuma iy'nhlamvu nje sisahleli nawe kanje, cause mina noFly asibona abangani. Sagcina kuqala namanje manje sazwa nhlobo. Yabo? Kulungile mfethu, ngiyabonga ukuthi uzokusiza. Hayi, kulungile. Sengikusiza ngoba uzwana nosisi wami kuphela. Hawe mana, ngu-ex! No-ex sasekahlezi. Hayi bo mfethu, uyena ngempela. Sicela nawe mfethu. Hey mabe, ngiqala ukushutha ne-celebrate. Hayi bo, abantu bazobona nathi bo. Wena wena! Awe ma, ibangikhuze ngamasibi. Manje ipamba. Ngiphephile. Kwenzakala nje indaba bethu, umeja ujaha ugqima ufuna umdubula. Wenzeni yena-ke? Asikwenzani lapha bethu, besithola u-ex lapha lo celebrate sishutha naye, baqhamuka ugqim wathi obona Amahle ejabule, wathi hayi bo, ngisomtshela uflajo lwafana Amahle, umeja kwamjaha ufuna umdubula manje, ngani makwenzakaleni wabona wedlwa la. Hayi, ubhuti wakho ushone ngala ulokhuza ngigqimile. Kabani? Ka-general. Ayikho limalile kodwa. Angazi. Ubedubula mfethu naye. Ayi, yini vele kwakho kule ndaba? Uyahlanya ekhanda. Yebo, uhle uFly benomeja kuthiwa dala bayizitha vele, nawe uyazi nje ukuthi uFly obulala umeja. Hayi bo Anele, ufunani la ngalesi? Wena ufunani la? Mina ngizokutshela ukuthi wena uwasile izinto ngizimbungezi lapha ey'hleni. Wena ufunani, uyi-what? Wena ubhizi unakana no-Ben 10 la, uyaphapha wena. O-Ben 10 uma uphuphala la ongitshela Hayi ngeke, sengakali. Imali congoshe ngizosho kusasa, ngiyacela. Ngisenkingeni. Imali lento ngizomtshela. Cha bese ngiyacela mfethu, ngicela ungamtsheli, ngiyacela. Ngiyacela. Ngikwenzela i-favor. Ngikhokhela. Hawu, kanti usukhuluma ngemali. Awuyithandela la khona.